Kuyintokozo uThaphila phasa weningi channel New Flick njengenjwayelo udaba lamaphupho kafushane siqoqa ngqo lapha na uqini incube uthi ngiyabingelela pastor sacela ubuza mangabe kuphupha ke insimo enommbila onesikhwebu kodwa ke singekho onkulu angeke sibe nesiqiniseko ukuthi matha zikho onkulu futhi zincane yini ngoba they should be big or small enkulu noma encane sima zikho onkulu asazi ke yabona sike sakhuluma ngoMmbila before ngicathi namhla sikhuluma kokugcina angifuni uphinde ngikhulume ngoMmbila yabo ngoMmbila nje uma uphupha uMmbila kusho into ezihlukahlukene yabo empilweni yakho kumayelana nawe kumayelana nempumelelo kumayelana nencebo kumayelana nenhlupheko kuya ngokuthi unjani loMmbila so uma uphupha number 1 uma uphupha uMmbila onesikhwebu ezinkulu upha oluhle lungachaza isibusiso lungachaza umusa ongase ufumane empilweni ongenzeka umusa ozofumana kuNkulunkulu noma nje umusa ozofumana kubantu osuke uphila nabo babazokwenzela umusa uRuth 2 verse 2 uthi ke and Ruth the Moabites said unto Naomi, let me go to the field and glean ears of corn after him in whose sight I shall find grace. And she said unto her, go, my daughter. Number 2, uma uphupha uMmbila onesikhwebu esinkulu upha oluhle nalo esithatha njengolusho ukuthi uNkulunkulu uzokubusisa futhi wena uzonethezeka uphinde uneliseke kuzona zonke izidingo zakho yabona uDeuteronomy 33 verse 28 uthi ke Israel then shall dwell in safety alone the fountain of Jacob shall be upon a land of corn and wine also his heavens shall drop down dew awukwehla amazolo 3 uma uphupha uMmbila onesikhwebu ezinkulu upha oluhle futhi uma unebusiness kusho ukuthi noma kunomklamo kusho ukuthi konke ngahle kukhambele kahle uzokwazi nokwenza inzuzo oyidingayo futhi eyanele empilweni 4 uma uphupha uMmbila onesikhwebu ezinkulu upha oluhle oluvame ukubika ukusimama empilweni libika incebo libika inala libika impumelelo noma ke libika ukukhomba nje ngophakathi number 5 uma uphupha ubona uMmbila onesikhwebu ezincane upha olubi ngoba lusha inhlupheko lisho ukuswela lisha indlala nokungenza inzuzo ngento oyenza empilweni uGenesis 41 verse 22 to 23 ithi in my dream I saw 7 heads of grain full and good growing on a single stalk and after them 7 other heads of sprouted withered and thin and scorched by the east wind. Genesis 41 verse 26 to 27 the 7 good cows are 7 years and the 7 good heads of grain are 7 years. It is one and the same dream. The 7 lean ugly cows that came up afterwards are 7 years, and so are the 7 worthless heads of grain scorched by the east wind. They are 7 years of famine. Okusho ngasukuveza la kuqinisekisa lokuthi lokukhulu ukukhomba isibusiso nokuhamba kahle kwezinto ingcebo nani bese lokhu kuncane kukhomba indlala la ngoba bathi kukhomba inisomise sazizoba khona esazoletha for 7 years futhi babengeke bakwazi ukwenza inzuzo bengeke bakwazi ukulima kwangeke kumile lutho. So nawe ushuthi into nosukuyenza mawuzobona izikhwebe ezincane izontile kusho ukuthi yonke into ozoyenza ngeke iphumelele ngaso sikhathi leso yayibona. So asivale ngokuthi number 6 uma uphupha ubona uMmbila ke onesikhwebe ezibolile upha olubi nalo lisho ukudumala nokuphoxeka ngenxa yokufekela komklamo noma kwebusiness noma kwenhlelo zekusasa lakho futhi ngabe kusho inhlupheko ezayo nokuthi mhlawumbe angeke uphumelele enhlelweni zekusasa lakho. James chapter 5 verse 2 ithi ke your riches are rotten
your clothes have been eaten by moths. Siyabonga. May God bless you. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa ukulike, ungakhohlwa ushare video, ungakhohlwa ukubuya ke nawe indeni le channel, ungakhohlwa ukuthi ke uhlezi ukhona. Siza ama video ama short wenza ukuthi uyibuke from eqaleni izofika egcineni kana ukuthi ungalenzi iphutha lokuthi ubuke 1 minute bese uyiyeka ivideo. Ngama video ayasho ukuthi abantu babuka only 1 minute to 2 minutes, but ama video are very short guys. Abantu babuka guys, you can do better man. Do good ulo Christmas esibheke kona, nenze kahle emndenini, nenze kahle ehlobeni, nenze kahle nje. Yeah, wherever you are guys. Siyabonga. Badanke. Siwe